ngifuna ukuxolisa ukuthi on that day I ill-treated you kwangafanele ngenze kanjalo. Lapha kuma-diaries abantu abaningi bacabanga ukuthi ngikhuluma ngesimo sabo. Ukhuluma ngaso. No, ukhuluma ngaso. So don't. Ukhuluma ngaso mfowethu and okay. That's why ngithi ukhuluma ngaso. Yeah. Ngoba ukhulume ngaso kumina emehlweni. Okay. So lokho ama-diaries sekuwukuthi. Okay. Off camera. Okay. Sikhulume ngako wakusho ukuthi okay mzela. Lento engicathi liyayicontributor yilutho versus into efunwa wena ongayitholile. You are tired of waiting. Vele he said it emehlweni nami ukuthi he is tired of waiting. Why am I not conceiving naturally? Esho manje lelanga engisagcina ngalokukhuluma ngathi ngiyakwazi ukulala kwami wesho lawo mazwi ngisukuma ngisengicela uhambe because wathi ukhathele ukulinda. He's been waiting for over 5 years emele ukuthi ngikhulelwe naturally. Kusho umuntu owazi ukuthi ngakhatha ama-troops okukhulu watshela mina emehlweni wathi manje uzongitshela indaba yokuthi kufanele ngenzeni ngabantu ngenzela iphutha mina ngibe ngitholile umuntu wami ozalayo. So those are the ways awasho kumina. So uyawashintsha manje ngoba useyarealize ukuthi i-excitement mhlawumbe isiyehlile. But ngaleso sikhathi was so excited ehambe bika ukuthi ukhulelisiwe. So ebona ukuthi I'm a waste of time. So lo wane ngitshelani nokuhluleka ukwenza leyo nto.